Sanibonani wengane zakwethu, ake ngimbingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi-ke la kuzofinyelela khona le video wengane wethu. Nqamba ukuqala-ke ungena kule channel icindezele usubscribe. Imiyalezo yenduduzo kushona-ke umgadli woSuthu. Ingene ilenkanyana imiyalezo yenduduzo emndenini wakaNtuli nowakaZungu kulandela ukuvela kwezindaba zokushona komgadli uBonginkosi Ntuli oneminyaka engu-32 obephethwe isifo-ke somdlavuza. Amaqembu e-PSL abalandeli kanye nabaholi emphakathini badluliseka amazwi enduduzo ezinkundleni zokuxhumana izolo namhlanje ekuseni. Ngokwestatement siqembu kutholwe uhlobo oluthile lomdlavuza kuNtuli, kodwa bese ludale umonakalo emkhulu kusho ukuthi abe mancane amathuba okuthi elapheke. Nomdlali udlula nje ubesanda ukuthatha usinenjabulo zonke oyisikhulu esiphezulu lapha kuMaZulu FC njengenkosikazi yakhe.